Ngiphinde nginamukele bafowethu kuyona ke i-channel. Uma umusha ngiyocela wenze ke iqiniso ungenzele ke futhi ke ubulungiswa bafowethu ke ulike uphinde usubscribe kuyona ke i-channel. Lana ke bafowethu ngiphathele udaba oluthinta lona ke owesifazane ke ekuthiwa ulinyazwe abantu lapha eNorth Dale. Bamhlephula ke nje isikhumba ebusweni, bamkhipha amehlo, bamkhipha ngisho ulimi. So ngani zakwethu lona ke wesifazane uthole kahle kahle ke izingane bezidlalela nje ezilinganiselwa ke 12. Lezi ngane ke lezi zithe mazidlalela zaze zizithela kuyena ke lo muntu wesifazane ke zase zibiza ke abantu abaqapheke ezokuphepha lapha yana ke khona eNorth Dale okuyona ke i-security eyaziwa nge-MI7. So i-MI7 ke ithe mayisi confirm kahle kahle ya check ukuthi ke no lona ke wesifazane ke ungomunye ke wabantu abayisisulu ke ecaleni ke elithile. So kodwa ke okuqinisekisiwe ukuthi ke kusazoqalwa ke kucheckwe isidumbu ukuthi ngempela uyena ngempela yini ke ukuhlonzwa ke kwesidumbu ikona ukuzobe sekukhipha ke information okuyiyona yona. So guys, you tell me what you think ngalesimo lesi, but ke kuningi ukuhlukumezeka kwabantu endaweni ezahlukahlukene ke ngenxa yakho ukuhlukumezeka noma ukulinyazwa kahle kahle kwabantu ke abesifazane, ingane nabanye nje besilisa abagcine beyisulu ke zayo ke into ethi ke ayifane nalena. So namanje ke kusathungathwa ke ababulele lona ke wesifazane ke bamcuya ke amehlo, ikhala nendlebe khona lapha ePMB. Asazi ke mfowethu sesiphila esikhathini esibi kakhulu la khona engeke wazi noma usuphila nemazimzini noma usuphila nani. But then you comment on the comment section down below usitshele ke uvo lwakho nokuzwakaliswa ke ulaka lakho mayelana nalo lolu daba ningakhohlwa ngani zakwethu sithola khona lapha ya kuyisolezwe. So if ever ungabelieve lokho esikushoyo, you can go uye website yalo ke isolezwe, ila uzothola khona ke udaba ngempela uqinisekisa. Kodwa ngale kwaloko mfowethu ngiyocela ukuthi ke ningakhohlwa ukusubscribe and phinde ngi-like ama video eswa shuthayo. Thank you.